Nginabo abazali Shembe abangangibongela kuwe njengoba ngikhona yimina engimele umndeni wakithi wakaNtaka. Ngiyacela Nkosi yamakhosi ukuthi ukuphakama kwami ungakhipha abazali bami ezulwini ukhumbule Shembe imndeni yakithi kaNtaka bese ukhumbula neyakomalume wami kamamkhulu kaGwala ukhumbule neyakomalume wami kaLombo ukhumbule neyakomalume wakababomncane kaGumede. Ngicela Nkosi yamakhosi, ngiyabonga Shembe, ngiswele imilomo engingakubonga ngayo. Shembe uvumanga nami izitha zami ngibone ukuthi izongihleka ihlekise ngami. Ngike nganenkinga nyazi lezulu ngagulelwa ingane ekhaya ngaze ngabona ukuthi e-e kodwa Shembe uma kuwena Nkosi yamakhosi ongahlekisa ngami ngabe wenze njani emhlabeni. Ngakubuza Shembe ngathi Nkosi yamakhosi ngathi mangase kuphuma isifo phakathi kwalomuzi bakhona bazohleka. Waphendula Nyazi lezulu wena uvula kuvaliwe. Shembe abazali bami abangishiya kuwe angazi ukuthi ngingathini ukuthi ngibabonge ngithi bazali nangishiya la kufanele khona. Ngiyazi umuntu noma emthuka uShembe kodwa lowo muntu othuka uShembe uya unjengomuntu ochelela isivuno sakhe ngoba njengoba sibangaka kungenxa yemisebenzi kaShembe. Shembe lapha kithi abafowethu bahamba bangishiya ney'ngane zabafana kukhona nokwamantombazana wagula kakhulu waphathwa yikhanda leli khanda elibizwa ngala magama lawa bamdonsa babesibhedlela amanzi eqolo bamkhipha amanzi engasenzi lutho engasadli ephalaza kodwa uShembe bafowethu sengathi singathi masuthi singasutheli ngakuwe Shembe. Mina ukhombisile ubukhulu bakho kithi baba, okwakwenziwa abazali bami ngiyakuthanda. Ngifuyile baba, kunazi iy'nkonyana lapha noma ingeningi, kodwa ngicela Shembe uzandise. Kwamane kwavela isilonda enkomeni kakhulu. Ngathi ngisabe ngisathe ngifuna udokotela azoyijova inkomo, sikwanhlanga imuka nomoya. Kanti isifo sengane sesibuyele enkomeni. Angazi Shembe ukuthi mina mangase kuthiwa ngiphuma kuwe ngabe ngidakuba amaganu yini. Uphethe Shembe umuzi kababa yavuka Shembe ingane yami namhlanje iyaphila kade iphalaza iphethwe ikhanda iphalaza iphethwe ikhanda yavuka nyazi lezulu namhlanje insizwa ibuyele emsebenzini wayo. Ingakho makhosazana mina ngiye ngithi noma ngabe nginenkinga ziyanginetha baba, ziyanginetha. Okunye uthola ukuthi ubuso bami bunenkinga, ukuthi le nkinga iphuma pha ngiyazi. Kodwa Shembe ngiye ngithi uma sengisho ngithi Shembe abantu uthanda kanjani mina wangikhetha sengikuthethisa nyazi lezulu ngoba kwesinye isikhathi uShembe akufuni umncenge emthandazweni yakho ufuna kube sengathi uyambona futhi uyamtshela ukuthi Shembe kanti mina wangibukela phansi ngangade ngenzeni emhlabeni. Uyakulalela makhosazana, ngeke ngiyeke ngingakhulumanga nani ngoba kufanele sikhulume. Mhlampe ukukhuluma kwethu nani yizona indlela lezo eyibanga uShembe ukuthi asisize emzini wobaba ngoba cha siyalifazela ivangeli. Wemakhosazana, ngikukhuluma lokho ngoba njengamanje nihlangene nonke nilalele nithule nibheke phansi eNtanda nisuke ningezwa lutho bantakwethu suke sibaningi niyezwa. Ubani owathi inkosazana iyakwazi ukukoma ngaphandle ibuye ibuyize esontweni uma isihlukene nomuntu wayo? Ngithanda lokhu kwaziwe ngisho abazali abagxotshwa ngoba Ingane ingafika nomkhokhe lapha endlini, anti nayi kade iqomile kodwa manje isihlukene, ngiyenze njani anti ngoba iyintombi. Isiqome yadela kufuneka ibuyephi? Ayibuyi intombi ayihambi nomphela. Yoze kuye ngoba isiganile isizoqala phansi sishadile. Asikwazi thina lokhu. Ngiphinde futhi wemakhosazana. Ngifuna ukunizwa ukuthi niyangizwa yini. Ubani owathi inkosazana mayigana ifaswa ilo muntu e, esamqomile umqoma ngikubize ngomqomo. Ukuzogana phambi ko-anti ngohlelo lwesiZulu luwumqomo. Wena lo muntu wakho esenivumelene naye usezokufasa le broshe efakwe ekhanda. Kahle kahle amahloni awekho umzali wakho uzothi wena eyani le nto enqake moyifake ekhanda. Uma ufika nje ekhaya unabazali uzothi umzali ayibo uselotsholwephi bo ngoba kwazi ukuthi intombi efaka uphini ekhanda esefika abantu bazothi eh baba bafike nini kuwe wemakhosazana nifika senifanisene namadoda angithi niyothungisa khona into efuneka nginitshele yona lesikhathi uvumelana nomfana ukuthi ngiyakuthanda ubuntombi bakho usubulahlile uma ubona ukuthi umfana usezokwehlula ithi wena sobonana ko-anti angithi nina niqoma niqoma isikhathi eside o-anti sekuyogcina usiko kahle kahle thina sizilima uzogcina usiko eyilimene engagananga engazi nokuthi sayihlaleleni kanti webantakwethu sihleli nobuntombi bethu esingakaze sithi kumuntu ngiyakuthanda ngisho ngingafa manje ngingaye emndenini yey'ntombi zakithi kantaka isithebe engisidlayo mina ngiqoba isithebe sakithi sentombi ubani owathi fanisanani namadoda niphinde niyoshutha emabhishi ngifuna ukuzwa lokho phambi kwenkosi imithetho funeke sisho abantakwethu uma kuthuli kanje ngoba sindawonye anisizwa ake ningihlebeleni konje inkosazane mayiphume nocu esipholi yafika ingakafiki emzini yasiyithola umntwana vese itholisa umntwana umkhonene wayo ilobolayo kusesemthethweni yini ukuthi wena umkhonene umfaka ucu awuqashulile ucu lakho mhla uthola umntwana ngoba uca akasalifaki yingakho intethelo lihlupha ngocu ngoba ibona wena nkosazana ogane ngomthetho wathi sengalithola mina ucu uyofaka uyofaka lo muntu omganile uma usumshada naye uca lifakwe umuntu oshada nomuntu ofaka isikibha wemakhosazana ake nishone niyabona ukuthi Sigana sibuya nje emzini imithetho emincane siyayigcina sayinaki. Yabo into kashembe iyakulandela mntakwethu uyathanda uthandi. Uhamba ubuye wena ujikele ngale. Wemakhosana. Ake nishone kahle. Nina aninawo umthetho omiselwe nina ukuthi umuntu uma esephula ingane wenza kanjena kuyena yini ningatshelwa noma abaniphethe banisaba ukunitshela umthetho osemthethweni sikhule ake ngikubeke lokhu phela sikhulele khona la ebandleni sikhule thina Umfana uma etholisa omunye umntwana ingane ahlale ngaphandle ozangene ngoba eseshadelwe. Angiphathi umgidi angawunaka ngakephi umgidi ngoba naye uyintethelelo uzalisile nentethelelo ngala iyintethelelo ziphi intethelelo zebheshu inkosazana siyayithula inansuka ngalana kodwa nina anithulwa lutho kwenziwa yini lokho ngibuye ingane Ingane, enye ingane iyashada. Uma isishadile ingane, uzoza umzali, uhleli kanjani emzini? Uyayifonela. Ihleli kanjani wena, uhleli kanjani kwakho umuzi? Kahle kahle le ngane isekuwena yini? Mhlazane uyikhipha le ngane kwakho uyidonsa ngengalo uyise emzini wayo. Isinomama phela ngane. Ngiyazi ukuthi ingane mayikade ishada inkosazana ibingasheshi ukuze emhlanganweni ngoba ibisathola ingane. Nina ushada namhlanje ngesonto elizayo ususemhlanganweni. Azathi uma wakho ngoba eh nomama bafowethu ngilunge ngingenayo umntaka lombo ayihambele. Athi uma wakho wemntanami ufike emhlanganweni kaJulayi ngizokuphathela ingane yakho. Umamezala kanti utheni umamezala ngoba uyena okufanele eze emhlanganweni waphela umamezala yena akanangane. Futhi umamezala angani unama-right okuthi athi ingane yami ngizokuphathela ingane. Wena uhlangana pha phela udla iy'nkomo wadla ibize namafrika u-double door wadla ngisho nanka amathanki lawa odojo iplazi nengane yakho futhi hayi bantakwethu inkolo kaShembe ayikhule kodwa asingayoni imithetho ihlala imile Asingakwenzi okungenziwa enkolweni kaShembe. Wemakhosazana. Yekani ukuthanda izinto. Nina nithanda izinto. Khona umuntu ongadalelwe ukuthi ogane emzini onemoto uzafe engenayo imoto. Udalelwe vese lokho kumukele. Angithi wena usufuna ukugana umuzi okahle onesicebi onemoto. Wathatha lokho. Ofunda ukufuna ukuzakhela into yakho uyiqale phansi nomyeni wakho. Niyentanda nje nizogibelani nize niveze amaphikwana ey'motweni. Iy'moto zasemzini hey bafowethu ngisho Sikhule intombi mayiganile ibalekela umkhonyane wayizephule mayizohlangana naye. Nina anibaleki nibambana ngocicane. Uyeza umhla kuphela bafowethu. Lokho engikukhuluma mina ngisusa icala kimi ngoba njengoba ngikhuluma kanjena uShembe ngiyazi ukuthi uyashayela lapha emzini wakithi. Sengiphetha. Nkosi yamakhosi, khumbula Nkosi abafelokazi. Ukhumbule Shembe, kunabafelokazi baba abanawo amadoda, kodwa babafelokazi. Mina ngikusho lokhu ngoba isikhathi esiningi yami ifoni yaziwa abantu bonke. Athi umuntu anti ngagana 3 months indoda yeseloku yahamba. Akumnandi lokho. Bakhumbule Shembe. Sengiphetha Nkosi yamakhosi. Ngicela ukhumbule baba umndeni yawodadewethu bagoba nakangcobo labeshadele khona ubakhumbule Shembe. Bese ukhumbula umakoti wakithi uMangcamo ngoba noma ngayikhanda lami liyaphola okuningi kuza kimi kodwa namhlanje ukhona umakoti ekhaya. Ngicela umkhumbule Nkosi yamakhosi, inkosi ibusisele izwile. Malungithethe unyazi lwezulu naseshema Nazaretha. Cela unyazi lwezulu inehlise ingelosi yasezulwini ingibophe. Hlala ncono lami ngikwazi ukukuthetha. Nkulunkulu Nkulunkulu ngizazibongela Thixo Thixo. Noma shembe sithe masifika ndifika kulo mzi wakho ndanokuthathaka ngoba ndingumuntu oneqolo ye ndalala intsuku embini kodwa nashembe ngikhumbulile uba andiyifumana isebayathatha namhlanje lo ke ozothetha nani lipondo lepondo hayi ukuba kuthiwe yifeki manazaretha ndizozibongela kuthixo. Ngoba uNkulunkulu ulijikelezile ilizwe wathi wajikeleza kunye nami. Ngiyile eSwazini Shembe Ngcwele. Ngibona indawo yaseSwazini enhle ngathi uShembe ngoba eseSwazini nami ngiyathanda ukuya. Kodwa uNkulunkulu ngikhumbulile ngayofika. Bongela-ke ukuyofika kwami eSwazini abazali bami ngoba bengihambela nabo nabokhokho bami abazange balihambe ilizwe elikude. Bonga Nkosi amakhosini abakwaNtuli nabakaJalukolo khulu nabakaJalukolo bama. Nabo lo sisa osuka apha sunyiswa intetha kwethetha ukuthi ubongela izihlobo zakho. Kungenzeka ukuthi wena awukwazi kolokhulu wakho ndikuxelela ngam. Mna besendilibele uba ndinokhulu kwaJali. Akavele komnye wathi olokhulu wakho uyakwazi yadideka ngoba phela ndagcina ndimncane omkhulu omkhulu apho kolo mankamakho ndathi ndandikwazi kodwa ndikwazi wathi yabona ke sebethukuthele ngawe ngoba bathi ubalahlile abakwajani ngoba wena awusayi ngazifuna uba konje ukuba andisakwazi ngempela ngizothini kodwa uNkulunkulu omhle ungikhumbula uba andikufune ndikuthole ndakufumana ndiyabonga uNkulunkulu ngoba ngifike esekhona umuntu omdala engithe ma ndimxelela ndamlandisa ngodadewethu nangodadewoma wandikhumbula ndiyabonga nkosi mangaba ndisakhumbula izidalo ezisalele uNkulunkulu ngiyacela shembe ngcwele ungiphe ukholo Ngizokwalekelela udadewethu besuka apha. Bazali apha sisehlonishwa kakhulu. Namhlanje akusahlonishwa. Kodwa kuhamba ngamagama amakhosi asezulwini. Inyanga yezulu athi niyeza. Ningangehlabathi solwandle kodwa anizofika nigcine. Ngizothetha ngentetho yayizulu nje kuyohlolwa izingane. Ingane zibuye zilimele zilimele bomama. Silimele bomama kunye nabakhokheli. Bakhokheli nifunani ekuhlolweni ngoba ingane ngezabaphathi niqhiliza ingane baniza nengane zenu ezingamacwelinto ngoba uthi izingane zakho zamathempeli akho ozozihlola ingane zilimale omama bagcwele khonapho bahola ingane zabo utheni sinana kangaka nazi zezangane zikhuza amen akhambe ezinye zihlole indaba yenu bakhokheli bomama nifunani esikolweni ngithatha nje ngangisahambi kodwa zithe mazifika zigcwala indlu yathi ingane zami ithe ndalala phansi ngumgogodlo neqolo engingazi ukuhlala bathi andisicela uphile uzosikhulumela kangoba nje ngiyacela uNkulunkulu abambe novalo nalo ngingumuntu onesifuba baba ongafuna ngikhulume kakhulu ngicela kuwe baba esifuba usiqede ngoba ngusebusika nje nginovalo kanganga ngoba nalapha ezandleni fana ngalifuzisela kungoba ziyashwabana zingakwazi ukubamba Yebo mama anihloniphe. Kangoba kuthiwa bekhona lamaqhiya amhlophe. Nifunani emakhosazaneni? Ngoba nithi nina ngane zenu enifuna zihlolwe. Kwenzekani esontweni? Sangahlonipheki kangaka. Sifika kwalisonto into ongumama engawadabuli amakhosazana. Uthe nina nasidabuli. Ngoba khona nabathi bayolungisa isifethu kwenziwa kanjani ngiyazi bayintoni. Ngoku sekhona umama ngoba bethi kukhona imali. Yeyeni yamali abantwana bonikelela uShembe kuphela. Anehlukaneni nokusingcolisa banasingcolisa. Ngibuye ngize kuni bafowethu. Hawu sezosahlupheka baba sibe sibabaphatha abadala esesikhathele. Esizela ngamacala namantana ngathi sibone. Ekufanele size baba sizobika usilekelele. Sicela Nkosi amakhosi ingilosi yakho iselekelele. Yebo baba. Nizothanda igama zingane. Ingane zisivezela into ezinamahloni emafonini. Obaba manje ngohlobo. Kutheni bobaba? Nidumazelana isonto ehlonipheka kangaka ubaba sejikelezile umhlaba. Nifuna ukuthwala kwani? Abantwana bathi bangi sizogana kanjani? Zibuye ingane zizonibonisa ihlazo lana zandibona yebo anti mani phambi kwababa yicebeni lento sekufuna ukugana sizogana ubani simani nganto niphila kanjani ngifuna ukuthi ushembe nganto yonke ucebe kukushembe utheni nahamba nothwala unothwala phela ufuna isilwane abantwana nobafuna izilwane umntwana usuka kunini akafundisanga silwane uthogana hhayi Ensizweni. Hawu Nkosi. Lekelela Shembe ingcwele. Ngibuye ngize makhosazane. We makhosazane. Aniyeke ukuphuza utshwala. Oh anti bakhathele nini? Bazohamba nani ngobethi hayi siyahamba namakhosazane senkatheni. Nizofela nje umsindo ngoba niyaphuza namakopo enu niwathengayo. Anihlukaneni namakopi eniwaphuzayo, angiphuza utshwala la ekhaya ngoba nithi nifuna ukuba nesibindi nina. Hawu shambe siyahlupheka. Selekelele ngane izinzeka utshwala ezingamakhosazana. Zange sidle inkosazana kuthiwa phuza. Sisho sisemgidini siwabona uba laba baphuzile. Kodwa ngoba siyanoyika phela niyabophana shambe ave kungoba angezingane singazikhuzi. Sokukuboshwa. Ngoba phela zilomkhulumela zokubophayo shembe ingcwele bengizobonga usibusise mzwi. Ngicela Aluphethe unyazi lwezulu. Ngizwa nje nginovalo angazi mhla uvalo. Sengiziswa intshumayelo engiyizwe ngikwelinye ithempeli. Ukuthi khona umuntu owumama kwabe kusathunyelwe ahlehle athi mina ngidedela abanye. Kube kusathunyelwe ahlehle athi ngidedela abanye. Kwaze kwafika ilanga lokuthi ahambe emhlabeni. Behambe emhlabeni wahlehla wathi ngidedela abanye kanti sekulanga lokuthi ahambe. Noma ngingashaya uvalo kodwa ngikhulume kancane. Mina ngumzila wokosa. Wasefona washona emlazi. Ngisuka phezulu. Ekuphakameni kwamaNazaretha, basebuhleni bamaNazaretha. Kodwa manje ngishukunyiswa ukuthi kothi nami sengihambile emhlabeni noma ngithe ngihlehlela abanye, ngihlehlela abanye. Yabo nje ngisukuma nje ngiyasaba. Kusho nokuguga sekukhona vele. Kodwa hayi ayigugi intombi ngiyadlala. AmaNazaretha. Nami ngizoyala nazo iy'ngane. Mina ngithele ngabheka izulu. Ngathola iy'ngane eziwu-four. Ngiyicela abazali bami. Anginangane kodwa ngihleli ngedwa. Ngithela ngikhuluma ngithi Bomama eninginika ley'ngane ngicela bandla ningayilethi lezi ngubo angiyifuni. Kodwa khona yedwa umama wanginika ubadinwe bayithathe iy'ngane zabo. Angibanandaba ngoba nginangane. Kodwa ngiyintombi okusalayo nto. Ngineminyaka oh-63 namhlanje. Ngineminyaka oh-63. Ngithe ngifika ngiphuma eThekwini izolo. Ngihlangana nengane ibambene nayo indoda. Kodwa ngifake ibala esiphongweni. Ngishawa khona wathi angiwe phansi. Mina ukuthi ngilona ukuthi angishayi inkosi yami ngathi uma ngingane singayishayi. Bathi ngani bamele umuntu ngesandla ufake imali ebusweni yathi ubhuqwayo. Ngathi unamanga lathi unyazi asingakhulumi ngisho nanobhuqo wakho ngosemhlanganweni. Ubhuqo wakho ugcine endlini. Ungcine abafowethu nobaba bethu abagcine endlini. Lapha sazi lapho sisesontweni. MaNazaretha ulikhulu ingane zethu azizwa. Noma kakhulu siyaphuma njengoba zigcwele umgaqo wonke. Makhosazana aniphathe kahle bantakwethu. Amen. Asihlonipheni ubaba uShembe. Lento eyenza abantu abamine ngiphoxa njengomuntu osekhulile hayi angigugile osekhulile. Ngiyabonga inkosi usizile. Siyazidinga ezokufa Thina babisi Ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni unyazi lwezulu amen. Ngiyabonga nami ukuthola leli thuba nami ngithi ngeke ngisale ngizoyibongela ngoba uShembe usengivikele kokuningi. Manje ngizobonga unyazini lwezulu ukuthi inyazi lwezulu usungangilibali baba wonke nomndeni wasekhaya uNkulunkulu wokhokho bethu uNkulunkulu wamachiliza ephelele uNkulunkulu wamantungwa ephelele uze uNkulunkulu Sisodwa lapha ekhaya asenamama asinababa sisele nje siyizingane zodwa kodwa nyazi lwezulu masinawe sinezinto zonke. MaNazaretha ekhaya sihlala sisodwa kodwa nje omakhelwane bahlale besho bethi ayi uyabona ikhaya nilibambile babeyitshela ukuthi uma uhambe umama emhlabeni sizosala nomunye ephume ebhekeleni nomunye aphume ebhekeleni kodwa thina siyisibonelo esihle endaweni ngoba sibambene nobhuti wami eh uShembe siyamthanda unyazi lwezulu naye futhi uyasithanda ngoba uma siguqa sithandaza sicela uyasenzela uShembe washo um, umfundisi uNtombela ngelinye ilanga wathi makukhona into ekuthiwa uNkulunkulu wathi uShembe yilida yoNkulunkulu nami ngisho njalo ngilida ngoba yazi iy'ngane ezinye ziyadlebeleka kumele nje kungahamba abazali zisale ihlukanisa izinto naloyo athathe lokhu naloyo aphuma abhekele kodwa thina ekhaya shembe ngoba sinawe nyazi lwezulu sibambene ngicela ukhumbule ubhuti wami ulakhi ukuthi umsebenzi ungampheleli ngoba ekhaya Uyasinaka, usibambile Nkosi yamakhosi. Sicela nawe Shembe Nyazi lwezulu nathi sikwazi ukuthi uNkulunkulu ukhumbule nemndeni yasekhaya siyalolo thula umhlaba, ikakhulukazi yakaKhumalo bese kube yakaMdunge. Ngicela Nyazi lwezulu ukudlula entshumayelweni lapha ngakithi eNewcastle. Mina ngwaseNewcastle, ngimele izwe lakithi eNewcastle, ngiphethe umfundisi uMbatha waseNewcastle nomkhokheli uMasilu, umshumayeli asikakabi naye, kusewubaba unzima nje osabhekile. Kukhona ubaba oyisiyoni laphaya osizweni, lo baba usebenza ngabantu, wase eyagula kakhulu, iy'ngane zakhe ziyasebenza ngendlela agula ngayo, zaze zadingeka ukuthi yibuye zizomnakekela esedla umdokwe kuphela. Kodwa Nyazi lwezulu, ngoba uNkulunkulu uNkulunkulu wabantu bonke nabangasiwo amaNazaretha, lo baba wagula waze wamkhumbula Nkosi yamakhosi, wadlula emhlabeni. Uthe esedlulile ebusuku, iy'ngane zagijima zaya komakhelwane zayosho ukuthi ubaba akasekho. Babefika omakhelwane bemfice ngempela ukuthi usehambile emhlabeni. Wase eyahenqelwa lo baba, kwalinda ukuthi kuse, kwase ku-ngo-9 kwafika i-ambulance, ihesi isizomthatha. Maye bethi bayaphenya ngale kwekhethini, bathola ubaba usehleli ngezinqa. Mangabe zigijime futhi iy'ngane ziyosho komakhelwane, bethi omakhelwane ngabe sekuhamba omunye yini futhi, kanti iy'ngane zikhalela ukuthi ubaba nangu usehleli ngezinqa, kade eshonile ubusuku bonke. Maye befika bembuza, hayibo, ngoba wena ubusuhambile emhlabeni, sikushiyela sesikuhenqele. Wase yabatshela ethi, mina ngivuswe uShembe, uShembe lo ohlale ehlulwa yicala. Wachaza kanjalo lo baba, wathi mina ngivuswe yilo Shembe ohlale ehlulwe yicala. Uthi bengisendaweni enhle, wafika uShembe wangibuyisa, wathi angibuye ngize emhlabeni. Wathi wangitshela, wathi uShembe ngingayikhethi inkosi, ngihlale nje nginje, wathi ngelinye ilanga ngiyokulanda. Lo baba amaNazaretha uyaphila kumanje, uyisayoni, akakiyekile, ulalelile umnyalo wonyazi ukuthi angaqala khetha inkosi, uyomlanda yena. Uyaphila nje lo baba, uyisayoni. Kodwa amaNazaretha uShembe uNyazi lwezulu wamlanda eseshonile, ngoba uShembe ungowabo bonke abantu. Yathi inyanga yezulu, sengibashumayile, sengibashumayezile, bahlangabezeni. Ngiyabonga, Nkosi busiseni izwi. Lowo mfula uphiwo Unyazi lezulu bangcwele abahle enkosini, ngisuma ukubonga ngiguqile. Inkosazana yakwaKhansela Khumalo iSabatha eSabatheni Thempeli ephethe umshumayeli uNgcobo umkhokheli Masibisi. Ngisukuma nje inkosi amakhosi, ngiyasaba, nginovalo, ngumntana omncane. Sokuthi angibaleke, ngisukume ngibaleke. Ngokuthi nje uMqantu ukhulumile wathi uma ngabe ubaleka khona waba nenkinga, wathi wena wawulokhu uhlehla njalo. Sengishawe unembeza. Uvalo luyangidla. Shembe ngicela ungiphe isibindi. Ngime phambi kwakho ngiguqile ehlanu sawe phambi kwesihlalo sobukhosi. Ngikhulume okufanele kuzokwehliswa wena emazulwini. Nkosi amakhosi njengoba ngiguqe lana kuJehova engcwele. Cela ungikhumbule ukhumbule labakithi ukhumbule ekhaya lami esihlala kulo. Nami ngingumntwana wakho Nkosi oyintandane onganabani. Sihlala sodwa ekhaya nobaba nobhuti bethu nosisi bethu. Ngoba usisi wami Nkosi amakhosi uhlahlala ngokugula. Sokuyena ofana noma wami ngoba ngasakhuliswa uyena. Shembe ngicela unesifo esingaphela singasazi futhi. Kepha Shembe uyabasiza abantwana bakho ngiyezwa Jehova ingcwele ukuthi bayagula bayalapheka. Ngikhumbule udadewethu kulela khala kaKhumalo ohlahlala ngokugula Nkosi yamakhosi. Hlala sithandaza naye Shembe senikela isikhathi eside Shembe engcwele. Kepha uguqa wami lana nyazi lezulu Nkosi yami. Hambela ngakuyena Shembe engcwele uqede zonke izifo ezisegazini lakhe Shembe. Ngingayini kodadewethu? Umkhulisele nyazi lezulu umama engekho shasa abancane sisafunda. Asinabani. Shembe ikhaya lisibambile sisodwa singabantwana. Akubonakali nanokuthi akekho umuntu omdala. Abantu bahlezi bencoma ikhaya lifudumele. Shembe ngithemba ngabe ngize emhlanganweni Nkosi amakhosi. Wafika izwi lathi manje usuhamba woqaka amatshe. Ngawaqaka wonke amatshe ngaphandle Nkosi yamakhosi mahle amhlophe athe gqwa njengengubo yomNazaretha. Shembe ngcwele kulawa amatshe Nkosi yamakhosi wangikhombisa Jehova engcwele. Khona amatshe ayingilosi laphaya. Wathi uyabona nkosazane la matshe lawa. Kuneyingilosi wathi wozowabona. Lezi ngilosi zilezi zona ibheke kuleli khaya. Leli khaya njengoba liphethwe thina boshembe suke sikhona. Angibanga kuguqa amadoda amadala uzophephetha ubese sokhanjeda ngisosamaxolisa amakhona. Ngibanga ukuba abadala ngoba ngeke ukuthi ngosatha nyazi lezulu. Libhekile nyazi lezulu kulela khaya. Ngiyabonga Jehova olungcwele ngoba ngiyaphila nguwe Nkosi yamakhosi. Umntombi wami ubusakhona nguwe Shembe ngcwele ngoba nginazaretha. Shembe mangidlule lana Jehova olungileyo. Wathi wafika Nkosi yamakhosi umqalo wendlela Shembe. Wathi ngicela ungibizele shuebe ethumela abashumayeli. Wathi ngicela ungibizele leya nkosazane leyana. Mangabe ngisondela Jehova bese ethi umqalo wendlela kimi. Wathi ngithi nguwe ngithi nele khona ihiya. Mese ngithi baba, ngisho ulimi hlezi khuluma o-anti kithi. Mese ngithi baba, Nkosi yamakhosi, eceleni kwakume umfundisi ugcwethe eduze kwami. Angoyizela gobisa ikhanda phansi angibuke. Mese ethi umfundisi gcwetha kimi awuthandiwe nganyami. Mese ngithi baba, Nkosi yamakhosi, ngiboye kanjani umnazari ihiya. Mese ethi ngithi faka leli hiya wena, ethungwe yimi. Bese bethi ngoseni Nkosi yamakhosi. Bese ethi leli hiya uzoligqoka leli hiya ligqokwa abaphathi. Bese ngithi baba mina angiboni umphathi. Ngisiyisekela lo anti. Wathi yini leyo? Thatha abaphathi abakhulu o-anti bethu basebuhleni. Yathi umbalondela kanti o-anti awubona yini abaphathi mntanami. Ngathi baba bangabaphathi. Wathi wena uyena yini umphathi ethempelini lakho. Ngathi Nkosi yamakhosi ngiwumpha. Wathi pho manje wathi bashumayela emqokuseni. Wathi wena ngabe sengigqokile leli hiya. Wawubiza udrayiva wakhe wathi ngibizeleni wathi vula nayo imoto. Emile wathi wangena wathi angingeni inkosazane ngemuva ngicela ningiphelezele ngiphelezele oyedwa. Sahamba mangabe semangabe ngibuka leli lizwe ngathi izwe laseNtabazwe. Mangabe ihamba imoto yafika yangena lebuhleni. Imifika lebuhleni besiyami ithi nsi. Ngasempompini le moto. Bese ithi le bese ethi uNkosi amakhosi la ngaphakathi. Athi lalela-ke mntanami onjengoba sesifikile lebuhleni. Wathi uyabona sonke lesa sikole sesey'ngane lezi amakhosazane ey'mbili. Leli hiya lakho linomugqa. Leli hiya lakho ngifuna bonke abaphathi begqoke leli hiya elinomugqa ngemuva. Makhosazane leli hiya linomugqa ngemuva. Leli nomugqa ufana njengomugqa wemvunulo womjafethi. Ngiyayibona ithophu le yangaphezulu. Lo mugqa oba phakathi nendawo ethophini. Lo mugqa muwenze isifanekiso la ngemuva kwihiya. Wase wathi ehlake. Ngase ngehla. Wathi ngifuna ukuthi ukhuphuke kancane. Uyawabona yini amakhosazana ami nabafana abaningi kanjani? Bese uyabona yini amakhosazana lapha phezulu ami nabafana? Thina boshembe sesikhatheni. Wathi khuphuka naleli hiya. Lo mugqa lo wona uzoceba bubhekele. Ngathi mangabe ngiphume emotweni babe sezojika ngasesangweni lakhe leli ngaphezulu longena ngaphakathi. Wama yami imoto. Wama wavela ngedwa athi ngithi khuphuka. Ngakhuphuka. Athi mangabe wonke. Ngase ngabuya, ngathi mangabe ngibuya ngoba laphuma unyaka waphuma umqalwendlela. Ngabe sesishintsha lawo isihlalo sami sesi-five. Amen. Mangabe sesishintsha sesihlalo sa-five wangena ngaphakathi. Inkosi inibusise nikuzwile. Siyabonga ukufakaza okuhle nokumnandi siphiwe intaba yepheza inkosi izibabusise. Amen.